Ngeke bakwethu mina ngisovakashela amahle. Lalela la yena. Ngabe kusupepereza izindaba zala ekhaya kulaba ngani bakho. Ngiye ngizwe nje abantu bekhuluma ngeindaba zala ekhaya. Soxabana. Uzosizani ngoba uzama eseyithwele uzobonakala bese wonke umuntu akhuluma ngalento. Hayi kodwa noNkulunkulu kuyenza ngendlela yakhe. Uncisha athini ingane esiyidinga ngempela unika lezi ngoza. Hawu mamncane. Yini? Akazi ukuthi kuyahlelwa yena ubaqwe nje. Zolo kade ihubhana unele. Le ngane ifuna indokosha. Ngazazi noma ngane le. Yakhe no usanele. Ngiyabona ke. Ngiyethemba senikulungele ukuxolisa. Hayi Ngenzele eningihlamba nase ngayizolo. Azibukanga nawe embhedeni owadwa mfana. Sabona. Umuntu ofanele axolisa lawo wena. Indlela usitelele ngayo. Ulazi wena ukhiphele isivakashi sonke uzama Ingazongitshela ngesivakashi. Angitshele nje ngesivakashi ungitshela ngo. Ikwami la lo muzi unomthetho. Uyangizwa? Ikamagwaza la. Angeke ngize ngivumele ozama ukuthi azodelela umuzi wami angikhathali ukuthi uyithwele noma akayithwele. Qonda ukuthi ingane yami akusiyo uMagwaza. Yonke ishoyo leyo. Ngifuna ngenzeni vele? Ngisathela ingane yami noma wayi? Igazi lami igazi leni. Hey, le ngane ibingevilala nobanele. Okusho ukuthi le ngane ize lukuzoqeda nje la ekhaya izoqeda wonke amadoda la ekhaya. Shuthi umuntu olandelayo la. Ubaba omncane. Ngilokothe ikona ngalelo la. Lefanele yenzeke wena sihlabe ngempama ukuze kuhluzekele ingqondo lakho. Uyahlanya wena. Yasangana wena manje. Sohlala silinda ama-DNA test sibone ukuthi le ngane yakho ngempela. DNA yokunuka. Angidingi DNA ezongitshela ukuthi into engiyaziyo. Wabona amanyalo owenzile. Awabona amanyalo. Angiboni vele. Nonsense. Azavu uthanda ukuncikisela wembali idlala. Ngiyazi ukuthi yonke lento ingale ndoda engaziwe wahlangana nayo. Okay, ngizokutshela ke mngani wami. Ngilithathile uvo lwakho. Ngicitha isikhathi naye. Hayi ngizwe ungashiyi lutho. Ngifuna ukwazi yonke into, igama lakhe, unabo bobota. Kahle bo uzofuna ubhuti njalo safika nje. Okay, igama lakhe uMandla. Uyena ophenya icala lokufa kwenduna. Usho leya pelepele mngani. Baba. Ngithi ushadile Ngiyakutshela. kani? Baba. Akuve indoda eqotho. Futhi iyona ntabo ozimisela ukufela kuyona. Kuphezulu kwayo mngani. Uyayibona into ngishoyo? Kodwa vele yena ayiyambona ukuthi nje hayi. Uthe ngqo. Yeah. Futhi uyakufanela mngani wami. Hey. Ukuthi nje thanda ngazi ngempela ngizoqala phansi. Angikaze ngaba nenye indoda ngaphandle kwaSanele. Yebo impela nginovalo. Kodwa ngicathi ingoba mhlawumbe ngazi ngijabule kancane. Ngizizwa ngathi ngingane encane nje. La khona yena ngizizwa nginethemba. Futhi angilethela nokukhanya. Ukushintsha inhliziyo. Yeah. Ubesubugebengu esigodini. Sohlala ensizwa.